Unathatha muphi wena? Hayi, ngifuna lo we-blonde, blonde. Wathi ngikhulunyisiwa nedodana, wathi uyamazi mali umfana, wathi ngiyamazi. Ama-HS athenjiwe. Ngalana. Just ubambe inkunzi ungakholwa ndoda. Imali ayikho, umsebenzi uyabetha. Hayi bo. Molweni. Niyaphila? Ayo, yoShuba back with another one. Iqalile iyaqilasa. Ebafethu, iliphi ikasi elisafe olaziyo? And kwenzakalani ngale nto yamashangana? Mina I say South Africa is a movie, umuntu uzenzela umathanda. Yeah. Ngathatha bo-two mina. Unathatha muphi wena? Hayi, ngifuna lo we-blonde, blonde. E-blonde? Ngithatha wena mina. Bayeluka, they working e-salon, bayeluka. Ngithatha wena. Promote ibhizinisi lakho la kwi-account yethu. Say something, promote ibhizinisi lakho ku-YouTube. Say something, promote ibhizinisi lakho. Ngiyazi sokhulumani. Abafethu, ngiyaluka la ezansi emhlasini. Luka la ezansi mina. Ah, say something! Because I was aware. Okay, thank you, mommy. Now we're grand, yes? Sharp, sharp. Hayi bo. Molweni. Niyaphila? Ngiyaphila. Yini ungayisho ngo-small? Small uright nje mfethu, silenda sama-catalog, uyabona nje. Emekhulu engabhayizi ezela eduzane. Engabhayizi, bafo. Engabhayizi, ngimsondeze eduzane small. Nangu small siyahamba, bafethu, nangu small siyahamba. Ngasheshi kakhulu phela. Awufonile. Monde mfethu. Right. Imonde ungenzani njalo? Yeah, bafethu, ama-HS niyawathemba ngakini? Like i-Atoys nje ngiyalithemba. Ama-HS athenjiwe. Ngalana. Just ubambe inkunzi ungakholwa ndoda. Ukubamba inkunzi ungakholwa ndoda. Ngasho amanye amaflopho lawo. Indaba si. Yo, ayingeke. Si. Ngixoza kuphela. Uplaki. Khokhi, hayi, uma ngibuye emakethe ngithatha i-bra pack ngifaka lana. Kodwa sengisithi akunaki ilokhu ebheka amanye, ngiyayiphumela mina. Kanti ngiyathentula le fuck up. Atshela ubaba athi indodana eyi. Ungabusangena la mavale olete la ngibona. Wathi ngikhulunyisiwa nedodana, wathi uyamazi mali umfana, wathi ngiyamazi. Wathi awu, lo mfana ngiyawazi, umfana wami lo. Okay, ngawungithengela amalozi lapho baba. Awu-two bafo, awu-two. So nje usashayisana nalaba Kodwa bantu la. ngiyangena le nkama. Minganakile, sure. Yeah. Oh, bayasibhayizela lama-pastor. Abazi iy'tolo eziningi. Sebetshesa umhlaba wabo. Ngamtshela ulethe phela iy'tolo yiningi. Awuzothenga la, uzothenge la eduze la. Abanye ngathi sisodwa nje. Lo mfana ukuthi uyathenga akunakile kakhulu, naka abanye abantu. Naka into zakhe. Kungemina inqako lokho, omunye wakhe umngane wami wayo uhlale ethathe le bhumi nasangeni la. Hayi, bheke pastor. Akabe uma kuthiwa ekho amagameni ngabathi samgugisa lo. Hawu, uyaphela. Ngabe sesawa lesi sitolo malokisha ke. Hawu, sesingalabo khona isitolo esivuleke kanje. Hayi baba. Isindawo zakhamera. Hawu phela. Hawu, sindisele ikhamera yakhe. Amabili. Lontshi. Hayi bo ndoda, lontshi. Okay, yini ongayisho? Only one. Sure. Stop. Angikho right mfethu. Zidliwa yini manje, bro? Uyaphila kodwa? Ngiyaphila mina. Ngiyaphila. Hamba kanye. Kodwa kuhamba kanjani? Ayihambi kahle mfethu, ngiyajubika. Bika kuthi Uyazini ngikajubika kanjani umabuza wakho? kanjani manje? Ubongi. Imali ayikho, umsebenzi uyabetha, awukho, amabhizinisi abambe kahle. We, ukudla kona ukudla kanjani? Ukuthi ncane mfethu. Ncane ukudla. Kodwa nanje uphiye. Asuthi. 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 Usalana. Usalana. Okay, sure, mfethu. Kahle, subscribe.